inle civil engineering. Okay. So engabona ukuthi iyona bengiyithanda but ke yagcina ingiphuma cause mina ngifuna ukudayisa. Yonke engigudi kuyona le ama sales. So ngayiyeka ngadrop out ngangasho ekhaya. Ngajoina insurance adayisa insurance. Yeah. So bona bebethi ngiyafunda mina ngibe ngiphanda ngala. Ngadayisa insurance. I worked ne company to Credico. Okay. Credico SA bengisebenza e-accounts ngivula ama-account angenza lama loan namasingcwabisano se-Capitec and then I earn commission. Okay. Ngaphusha lapho till 2021 till 2020 i-COVID yenza lokho yakwenza. Bo wasiza nje kodwa. Kwasiza bona mfuna uqambamanga but ke mina into engiyele esikoleni mfethu ukuyophanda. Yeah. Ngiyabona nje manje ngiyafisa ngabe ngayinika isikhathi sanele. Yeah. But ke ngakuthola lokho engakuthola. Because nakho uyangisebenzela namhlanje because lento yami yokuphanda ngaqala khona e-primary. So mina angikwazi ukucula, angikwazi ukubhala inkondlo because abantu nje uMiss Levels bela udlulisa imessage yakhe through music. Omunye udlulisa imessage yakhe through inkondlo nani. Mina ngithanda ukugqoka ngibe right. Ngathi no, why ngasebenzisa into engiyaziyo uportray imessage yami. That is when ngaqala impande stick to your roots. Isilokho ngisakhona leso. Impande stick to your roots because kubalekile ukuthi umuntu uzazi ukuthi ubani, uzazi usukaphi ukuze ukwazi ukuphokophelela phambili. So that's why ngithe impande stick to your roots. Kwaqala lapho ke umsebenzi wami uyimpande ngenza clothing brand. I-demand ke musaqala ayibi high. So imali bengidinga because if ngithenga ama equipment nani. Ngase ngithi okay, so vele ngoba sengiqalile. So what equipment did you need to buy? Ama heat presser, ama vinyl cutters for ukuthi see what. Oh, so we produce when? Yes, singing. Oh wow. Salmonana guys, and welcome to On Point with Sandy, and proudly brought to you by Inau Popular Studios. With me Niyazi ukuthi I always embrace ukuthi ngiphuma eNanda and ngizo interviewer and get to know someone oqhamuka endaweni yangasekhaya as much as angazalelanga khona kodwa ukhulele khona eNanda Newtown. Shout out to my hood. Welcome Kwanele Chili, the founder of Impande Clothing, an entrepreneur and events organizer and the hustler of notes. Siyamukela. Ngibonga kakhulu njani? Siyaphila. Ngiyaphila, ngiyabonga ukuthi ngimeme namhlanje. Nami ngizothanda ukuthi ngibonge nje for dressing me for this particular episode. Nithe ufuna ukuthi ubonakale ugqoke njengathi kule episode yakho ke. Ngiyabonga kakhulu. Guys, shout out to them. Impande Clothing is available. Uzobuka le episode lena and then bese futhi ama details so I give out at the end of the show. I've got a bucket hats and a t-shirt and then also a gift lana. It's a giveaway, so if you like, subscribe and comment on this episode, you'll get something nice from us. Eqhamuka kuthina nathi nakhona Impande Clothing. Yes. So let's get to know you. Ngicela nje ngokukhula kwakho. I know ukuthi uzalelwe eNdedwe. And then wabhorwa amakhaya wabalekela ukuyolusa wabona ukuthi ngcono uze ematendeni. Siqale emuva igama uKwanele ngowachila isibongo. Yes. Ngaziwa kakhulu ngoMpandeke manje because sengiphela le brand leso. That's why nami ngithe Mr Mpande. Angithi yabo engifika khona vele sengumpande because ibrand imina nami ngiyona. So uKwanele wakachili uzalelwe eNdedwe engonweni. Ngo-99. Shout out to Engonweni. Injalo. So ngo-99 siveze iminyaka yenu bancane. Hayi ngifihlile. Phela ngasinda ngima-2K so ngiyakuveza lokho ukuthi semi 2K. Yabo ngathi. Yeah. So ngizalelwe eNdedwe engonweni ngaqala khona ukufunda eThole Musa Primary School ugrade 1 engahlupha kakhulu bathi abazali la asimsuse la emakhaya simise ngale. Uhlupha wenzani grade 1? Nganganga mfethu. Nganganga. Wongenza ingane ushaya uthisha. Angithi yonke leyo nto le ngokusesikoleni la ekhaya kulapha ezansi. Oh, thatha advantage. Angithi yabo. Kuseduze ekhaya. Kuseduze ekhaya. Mawuqoqa uzobe uhambe uyolala eduze. Isitolo kumele ngihambe ngibuye ne-snowball ngibuye ngizodlala eclassini ukufundiswa. Ngangiyi-chaos nje. Base bakufaka ekhanda lokho kumina. But it's a story for another day. So bangithatha abazali ubaba wathenga indawo la kwaMshazafi. Ngicela ngihlala kwaMshazafi. Ngihlala kwaMshazafi ngazofunda eStonebridge Primary. Guys, abantu fanele ukuthi bazi ukuthi eNanda enayo yonke indawo. Ayikho indawo engekho eNanda. Khona ngisho uMshayazafe. I don't know ukuthi igama lasuke lapho kodwa ushawe uzufe. Asazi ukuthi wasinda kanjani wena. Ngicela ukuthi uqhubeke. Ngahlala kwaMshayazafe. Sase samuvela ke kuSidudla ematendeni Newtown A. Ngiqale ukufunda eStonebridge Primary School from grade 1 to grade 7 and then ke ngawelela ePhoenix Secondary
grade 6 to grade 12. Now abazali bakho abanye abazali ababecabanga ukuthi no sithola isingisi esingconywana ke lapha ko Phoenix. Nami ngafunda Phoenix. Yeah. Hayi bo kwasiza nje kodwa. Kwasiza bona mfuna uqamba amanga but ke mina into engiyele esikoleni mfethu ukuyophanda. Yeah. Ngiyabona nje manje ngiyafisa ngabe ngayinika isikhathi sanele. Yeah. But ke ngakuthola lokho engakuthola because nakho kuyangisebenzela namhlanje because lento yami yokuphanda ngaqala khona e-primary. Stonebridge Phoenix Tech. Phoenix Secondary. Do you know my brother who matriculated in 2017? Oh, uyamazi Sanel. He's a DJ now. Sanel Joyce. Bese Phoenix Secondary? Yeah. Ngizomkhumbula. But mase ngimbona ngizomkhumbula. Oh, alright. Ngimbona ngizomkhumbula because ngime 2017. Okay. Yeah. So ngoba bengisakutshela ukuthi lento yami yokuphanda ngiqala esikoleni. Ngathi ngijesi ngaqala ngafunda emakhaya and then bangisusa bangisa ngala ePhoenix. So mangifika la ePhoenix beku strict vele every weekend siyabuyela emakhaya siza ngala Monday to Friday. Okay. Mangifika la ePhoenix izinto ezidayiswa esikoleni ayidayisi le ikole lezi esemakhaya. Shepherd laba baphuma toys nani lezi ethenga ko auntie angithi yabo ko auntie Sheila lapho. Yeah. So mase order no baba because unesitolo ngithi baba lezi zinto engithenga esikoleni ngala azikho why singayithengi sidayisela isitolo sakho ukuze izotholakala emakhaya. Yeah. Wathi ubaba mina ngidayisa ba order phi? Yeah, what the favors ngihamba naye vele mayo order. So ngiyibone lezi zinto ngithi why angayithengi athi ubaba why wena ungayithengi uyifake esitolo sikudayisela ukheshaphe ngeweekend. Oh, okay. So kwaqala lapho. Okay. Nga-order ngibe nestock sami nekhona lami la ngibeka khona into zami zokudayisa esikhaya esitolo. Every weekend mangibuya ngo-Friday uma uyangikheshapela. That's high school? No, primary school. I was in grade 3. Okay. In grade 3. Okay. Qaqala kanjalo uyangena lapho kulento yami yebusiness. Mangiphima lokho. Yes, mangiphima lokho mangibuye nayo. Mhlambe lese ngiphiwe u100 for isonto lonke because singahlana abazali. If ngibuye no50 rand, bazodablisha lo 50 rand kubo 100 rand kungikhuthaza ukuthi ngikwazi ukusave. Yabo mase ngiphethe stocking ngisifake esitolo kanjalo. Yes guys, imosi yabantu abazile la abazali bayidlalile indima. So sakuyithina nje ukuthi hayi sekuyilokho nalokho esikwenzayo and ni grateful ukuthi abazali benu balula isandla bani support entweni zeni enizenzayo. Kubalekile lokho nabanye nje abazali mabebuka bazi ukuthi ingane zabo mayenza something ayenziswe ukuhlanya ayenziswe yini nawe iseke wenze okuhle ngoba buka manje if umzali wakho akufundisanga ukuthi uqale entrepreneurship ngaba yiki impande clothing ngaba ukho wena ubuswenza izinto eziningi ngaqhubeka. Yeah, so unemphuzo lapho because ngaphandle kwabo because manje ake sengiphilela ukuthi ngibuyisele kubona. Yeah. Njengamanje nami ngihamba kule ndlela engayiqala ngingazi ukuthi ngingenzani. Base ngokukhula because angeke ngidayisa ama shepherds forever. Kalokho ngikhula mangifika high school ngabona ukuthi okay idemand yama shepherds ayikho because ngagcina sengiphatha stock esikoleni. Ngifika esikoleni ngadayisa idick sweet, phatha ama chips kanjalo ngiyana ukuthi yini kudemand leso sikhathi. So kwamele ke ngigcine ngifile ka matric ngaphuma esikoleni angisenayo indawo yokudayisela. Yeah. That's where. So now, okay, you went to a technical school. Yeah. Do you use it to your advantage? Is it something that you're doing full time manje? Kwakusiza ukuya khona ku technical school? For mina, everything nginayo matric ngabhalisa ngaqala ukufunda. But ke angabonisa angimina lo. Yeah. Angimina lo akuyona into engiyifunayo. So wabhalisela ukufundani? Ngangenze civil engineering. Okay. So engabona ukuthi iyona bengiyithanda but ke yagcina ingiphuma because mina ngifuna ukudayisa. Yona into engikude kuyona le ama sales. So ngayiyeka ngadrop out ngangasho ekhaya ngajoina insurance ngadayisa insurance. Yeah. So bona bebethi ngiyafunda mina ngibe ngiphanda ngala ngadayisa insurance. I worked ne company to Credico. Credico SA bengisebenza eAccountants ngivula ama account angenza lama loan namasingcwabisana seCapitec and then I earn commission. Okay. Ngaphusha lapho till 2021 till 2020 iCovid yenza lokho yakwenza. Ngo2021 iCovid affect abantu abaningi. Kwaqala ke kwavuleleka amathuba 2021 ngase ngasebenza necompany to Ibau Financial Services. Lapho was an independent financial advisor. Okay. Nakhona kwakusanzima because ungakwazi ukuhost ama when you get these opportunities and you start doing these things, do you go for training before? Yeah. Okay. Yeah, just training. So you are trained or qualified financial advisor. Yes. Okay. Yes. Because in training very internal before you uqala uyosebenza baqala train bona ngapha. They need to know if they can trust you with their potential clients and exactly. So what happened ukuthi mina ngiqale ngesikhathi sasinzima because
thina sifuna ukuthi senze presentation kugcwala abantu enze presentation and then uthathe inamba sengiyakhuluma eceleni but because of COVID asikwazanga ukuhlanganisa abantu. Okay, WhatsApp group. Angithi yabo so sasizama ukuthola into kanjalo abanye uprincipal babezivumela ukuthi sihambe iclass neclass ngama break sithola uthisha nga 1 kwaba nama challenges amaningi ngagcina ngenza i-loss than i-profits because I invested more kwi-business but ngingatholi okuningi because sasamba Fryhead Newcastle transport kubambe uthole leyo mali etholayo and then masubuka ngiboleka imali eningi ukuthi ngihambe le ndawo mase ngihola ngikhokhela labantu why ngingaqali into ezokwenza ukuthi ngisebenzele la ngikhona ngikwazi ukuthi ngikhule la ngikhona. Okay and then bengine message bengihlale ngifuna ukuyiportray ukuthi kubalekile ukuthi umuntu uzazi ukuthi ubani. Okay, usuka so that's where Impande. That's where Impande came from. Okay. So mina angikwazi ukucula angikwazi ukubhala inkondlo because abantu nje Miss Levels bela udlulisa message yakhe through music. Omunye udlulisa message yakhe through inkondlo nani. Mina ngithanda ukugqoka ngibe right. Ngathi no why ngasebenzisa into engiyaziyo uportray i-message yami. That is when ngaqala Impande stick to your roots. It's lokho ngisakhona leso. Impande stick to your roots because kubalekile ukuthi umuntu uzazi ukuthi ubani, uzazi usukaphi ukuze ukwazi ukuphokophelela phambili. So that's why ngithe Impande stick to your roots. Kwaqala lapho ke umsebenzi wami ku-Impande ngenza clothing brand. I-demand ke musaqala ayibi high. So imali bengidinga because if ngithenga ama equipment nani. Ngase ngithi okay so vele ngoba sengiqalile. So what equipment did you need to buy? Ama heat presser, ama vinyl cutters for ukuthi see what. Oh, so we producer when? Yes, singing. Oh wow, well done. Computer. Well done. I think jealous ngifuna ukusebenzela endaweni eyodwa. So kodwa izinto ngikwazi ukusebenzela endlini. And then ngagcina sengenzela nabanye. So ba printer. So abanye abantu abanama brand ba printer kuwena. Abanama companies beza ngimina abanama companies ukuthi ngibenzele ama uniform. Okay. There's a union kathi ngisabhest ePretoria. Ngabenzela nabo ikipa that was yona deal enkulu nayo yonke esengayenza because it was over 170 t-shirts. Lawa supplementiwe. Okay. Inums. So ngisabonga kubona namanje bangibooste kakhulu ekuthengeni equipment because yona into and also for people abadinga ama uniform bengaza bezoprinta kuwena at affordable prices as much as we won't mention ukuthi into imalini people will get in touch with you. Okay so all of this printing and whatever it's all under Impande. It's all under Impande. It doesn't have a sister company because there's Impande Clothing Pty Limited la senza khona yonke masuba khona Impande Clothing brand ngaphansi kwayo le Pty. So I business elodwa but ke senza izinto eziningi ngaphansi kwayo. Okay, throughout your entrepreneurial journey khona ama qualifications amanye wawenza besides your financial advisor noma izinto uyifunda as you go because I see you do kuningi okwaziyo I mean business management kanjani do you seek advice, do you have someone that's mentoring you mhlambe obukela kuyena noma yakena uma ufuna ukubuza imibuzo noma you learn as you go and you make mistakes and correct yourself kanjalo? I learn as I go. Anginayo enye into anginayo enye qualification ila ngizoqala manje ukufunda because manje sengiyazazi ngifuna ukufundani. So decided ukuthi ngizokwenza i-marketing management because vele ngiyabona kwi-marketing ngathi ngigood. So ayikho enye into engiyengayenza ngaphandle le certificate lezi zokuba ngidayisa manje ngibe kuma sales. Yes. Ekubeni umuntu engibuyela kuyena bakhona but umuntu engibuyela kuyena kakhulu ubaba ongizalayo. Mina ngaba nenhlanhla ngazalwa yiphansi. Shout out to dad. Angimazi babesebenza but ngathi mangikhula understand umphanto wakhe wawungekho enough ngale ndlela yokuthi angasinika lempilo abasinika yona. So yabo kuyibuza ukuthi nanenza kanjani ufunde Phoenix ugibela umalume kumele sidle ngalana kumele babe nokudla ekhaya masishotha thina siyafona ama Fridays niyahamba futhi siyabuyiswa Monday Christmas kumele sigqoke so masukhula ubuke indlela abazama ngakho uzunezitolo uyabuka ukuthi basacrifice kakhulu for thina beyincisha bona ukuze thina sibe right. Nibanga kini ekhaya siba 5 kahle but ke laba abawu2 abasekho sesicela siba u3 osipama ababili abasekho umfana omdala emini omncane thunjani well last one emini last one amntombazana phakathi nendawo u3. Are they also doing anything business related? No, ubhuti wami ifirst born uyiphoyisa sisi wami wenza i-teaching njengamanje une backup actually shoot une backup akekho umuntu ocabanga ukuthi uzokusebenzisa ngamaphoyisa mhlawumbe efuna ukuthreatenisha efuna ukwenzani you seek legal assistance khona la ekhaya. That's nice.
And then ngoba umbuzo ukuthi ke njengoba uthi ngine information ngebusiness ngilithola kuphi since ngingekazi ngifundele. Also from your father as well. Exactly. Because amabhuku ezitolo bengifundisa ukuthi how do you calculate from my expenses. Yes. Yabo i-profit. Yes. Kanjani zonke lezo zinto. And then in high school ngenza ne-business study. Oh, okay. Okay. Yona subject enjoy business study. Ngenza ne-business study. Ngafunda okuningi nakuyona. Yeah, it's also very important to ukuthi because I mean ukudayisa waqala usase primary. Yes. And then waqhubeka futhi wadayisa nase high school. Wabona ukuthi no interest yami ngala kusho vele imali uyayithanda. Imali ngiyayithanda. Wawuphatha EMS, wawuphasa kahle EMS. So it was easy for you to choose what I know that's where I'm going. EMS ngangihambela. Ngangithanda uSibusiso Dlomo generation. Oh, running at the company. Mina from grade 1 mawungibuza ukuthi ngifuna ukuba yena ngaze ngisho ukuthi ngifuna ukuba pilot, ngifuna ukuba ngifuna usoma business, ngifuna ukuba isuit, basi briefcase, ngibe upstairs. Behlale kuyiphupho lami lelo. Fortunate enough, you are a businessman. I'm heading but there. As much as you're not wearing a suit, you dressed comfortably, but you are a businessman. I am a businessman. Uzimele. Yabo. Because akusiyo impande kuphela. There's also ubumbano NTW. I wanted us to go there. As much as you can't sing and none, but you do love music and you love doing events. Specifically, uthanda uMaskandi vele? Angithi since ngasendwedwe. Yes, uMaskandi. And you're not dominating endaweni. Yes, ngilalela yonke umhlobo. Music. But ke lapha ngakithi. Demand. Yes, uMaskandi. Yes. And baningi abantu abawenzayo kodwa amathuba mancane. Yes. So now uyaletha lama opportunities endaweni. Sesithi thina ke asiwathathe ama opportunities siwalethe endaweni because sinanabo gogo nomkhulu abawuthanda nabo Maskandi abangakwazi ukuza la kulama event ala eThekwini. So thina mele siwathathe siwayise kubona. That is when we started ubumbano NTW Entertainment. Siba u6 kulona. Mina ngusihlalo and I also manage ama artists ngaphansi kwalo inkampani. Okay. Can you name some of your artists that you work with? There is Inality, ingoma yakhe yenza kahle right now. Ethi angifuna ungasho ngiqala ngayo because we brand ambassador yempande futhi. Okay. So angifuna Can we also become a brand ambassador yempande sigqokiso wena khona la ku On Point with Sandy? Angithi ke ngizongine exposure sidingayo. So kumele sikhulume vele lokho because into sifuna manje growth because ungathola ukuthi njengoba ngila ekhaya impande akakufiki la ngifisa ifinyelela khona kodwa mina nizongiboost. Uthola ukuthi impande izovela iphumelele and then mase bebheka ukuthi obani abanye abayigqokayo sekuvela ne-On Point because sindawonye sifuna ukuya phambili. So lokho sizokhuluma sibone sisebenzisana kanjani. And then I have amaviki amkhonto. Babili kuyona le game. Sayengezwa ngabo I think. Ngo-Tuesday bebeyoshutha kugubhu lwami. Izovela nje anytime soon. On 1KZN. Yeah, kade bese Richards Bay beyoshutha. Bakhipha i-EP. Le ngoma yabe hamba phambili ethi ngishikilele kancane ngibone idala. Yes, I also manage them. I like how you definitely change and become excited when you speak about your artists. It's always nice to be passionate about into ipushayo. Yes. Yeah. And then I have iPicklePick. Because yamaqoki naye is another company unesingili ethi namanje usangilandela. Mase ngizoyivala ngenyathi emnyama. Ne-EP naye ekhiphe this year usihamba ama interviews nawo busy kwi radio kwamanje. Sizosikhlambe nokena imibiza nani la ekhaya. Igama layo lithi livele livuke. And futhi ba ama partners kule company banama shares si organizer nabo ama events. Okay. So laba what brings you yini yakubuyisa bheka ukuthi uze ngala ufuna ukuthi usondelana nalabo bonke abanye abantu because you moved to Pretoria. What yini yakwenza ukuthi umove le Pretoria and yini futhi esikubuyisile? Good question. Because ayikho indawo efana nekhaya. Good question. So ePitoli bengiyosebenza because uyazi nami usakhula 9 to 5. So ubhuti wami because phela uyabaza abantu abane mental select asimele usebenze. So bengisupporta but yena befuna ukuthi ngisebenze. Naye befuna ukungcono ngami because amaphupha ami lawa bengawa understand because ziningi izinto engizenzile engayidalolanga la because iziningi ngesikade. So ubafo behlale engifisela ukuthi ngithola umsebenzi hlale ngigqugquzela ngalokho. Maze ngawuthola ePitoli. So I moved to Pretoria ngobona umsebenzi. Weekend making. Ngisebenza neMPEX senza ama candy, Monster Play. Bengilapho.
as a buka nje production ngoba phela ukhonzile ukudayisa ungagcina usuyivulela okwakho because you know the production of it. You have connections there. Angithi yabo ngisazofika lapho ukuthi angikhaleli ukuya kwami lapho because lapha ngafike ngafunda izinto eziningi yabo ngangi-production trainee so besitrainelwa khona iposition eqonde bengakayitholi but ke into ebingilimaza kakhulu ukuthi impande ibikhula la eThekwini yagcina isiphusha yakhula la eKZN yagcina isiphuma nale KZN so i-demand is high so bengakabi ne-equipment I had ama-runner la eThekwini kungena ama-order ama-runner ami la angilungiselela impahla but imali bengigcine ngayiboni because I have to pay for ama-runners I pay for i-shipment i-stock nani ngiyabona ngenza i-loss la kanti impande iyona ebikwazi ukuthi yenze imali more than umsebenzi le bengiwenza. And then nine entertainment company kunokuthi vele meeting nje yesterday bengihlangane nobaba team yababa uzikalala. Okay. Yes bebesibizile basibize ngayizolo bathi ngakusasa sicela ukuhlangana nani sibonisane ngale event enifuna ukuyenza ngoDecember there's an event esizohosta ngoDecember so imagine if bengise Pretoria iphad nenyanga ama-center wekho. So now you're here full time? I'm here full time. So focus on your brand and your companies full time? And I still got a 9 to 5 because angithi ngiyayifuna ibusiso zasekhaya. Okay. Because ukuze bawazi ukuthi bangikhululele inhliziyo. Oh, so usikho 9 to 5 la eThekwini? Yes, ngise King Shaka Airport ngudrive. Oh, yeah, okay. There's a catering company lapho. Yeah, we hustler. Kuyasiza ukuthi you have a license onani because buka nje maqhamuka opportunity yomsebenzi uyasizakala. Yes. And nasekhaya bayajabula you also pushing your brand and I'm sure even with you being this side i-brand izopusheka kalula and kangconywana since you're available hence ukwazile ukuthi ukufika la because sikhuluma nawe ubungekho isikhathi ngiqala ngibhalela i-profile ngifeatureisha wawungekho lana wawungale kodwa ungitshela ukuthi kahle ukhulele ngala. Yeah kunjalo so ngifuna ukubuyela kule yabhuti wami because njengamanje ngifuna uqamba amanga usupportive ngayo yonke indlela because lamaphupho wami uyabona zothini uyayibona lento manje kancane because imali abantu abadala bafuna ukubona ukwenza imali ngalento sokukhuluma so if kusayiphupho usathi ngifuna ukwenza ukuthi bafuna ukubona i-profit so manje uyakubona ukusebenza kwakho because manje even if let's say khona izinto ezenzakalayo ebhizinisini financially ngiyashayeka ngiyakwazi umfonethe bafo impande idinga imali engaka kune-12 la kanje elidinga imali athi awuthi ngibheke ngithi ngiyabona sengena money in so uyambona ukuthi use-invested nayo kulento because sebeyayibona manje uyakubona ukuthi inqolo iyahamba sebeyali-understanda naleli phupho ukuthi lo mfana sonke lesikhathi bebona lento le yabo so akusasizi ukubuyela emuva ukuthi kube nangisiza ngalesa sikhathi unayo ingane? No angakabi nayo. Angakabi nayo. Ngoba bese ngizosho ukuthi yena kuba unengane you also building a legacy for yena ufuna ukuthi afunde kuwena so that i-chain lokhu ihambile just like how you learned from your father as well. Exactly. Yeah. Lona phupho lami ngelelo but ke yena kuzoba ne-challenge enkulu kakhulu because ubaba wenze shows ukunika impilo yena angabanga nayo and ibingcono kakhulu anginike yona so mina nami ngizofuna ukumnika impilo engaphezulu kwale mina engiyitholile. Okay. Uyena uzoba ne-challenge mase kumele ayidlulisele ukuthi uzoba yabo sekumele adlulise okuningi. Yeah. So ngikutshela ukuthi kune-event engoDecember no? Yeah. And there's one we hosted in August. Yeah. Amaskandi njengoba ukhuluma ngomaskandi but liye ngoDecember ifeatureishe amajanja amaningi. There's amaskandi there's hip hop. Because ngiyabona ukuthi abantu ama-events amaningi manje sebenze njalo even if it's a maskandi event they will have a gqom hour or an afro pop hour. I mean I think it also helps ukuthi now event yakhe ibe nesindwana ukuthi no you also accommodating amanye ama-artists not just abantu nje abasuke bezobukela ba-enjoy music lo amaskandi but also people abagcina sebe-enjoy onaledi aphiwe bagcina sebe-enjoy mhlawumbe some gospel songs yabo kuyasiza ne-turn out iba yinhle because khona uzothi mina ngifuna ukubona unaledi but uzoyibuka yonke ishow unaledi ozadlale ngesikhathi sadlala but uzobe khona la khona uthi mina no ngifuna umaskandi but uzoba khona for the whole show for the whole event. On your first event yahamba kanjani? It was a huge success ngakhaya. Wayenze ke bindawo? Sasiyenze khona engonweni ngasekhaya. Ethuba lethu hall last year ngo-August. Angikholwanga because imali besingenayo because ama-sponsors kakabi nayo ama-artist ukubhukha ama-artist besingakakwazi so sacela abafethu already abasemculweni ukuthi bezosiza abahlala around nabasuka kude khona babesuka koLundi cabanga umuntu ezodlala mahhala because banothando and angithi thina into esifike siyenze sifike sikudasela iphupho ukuthi thina
nayi igame plan yethu into esifisa ukuyenza nayi so okwamanje nina nizosupporta ukuze nathi sikwazi ukuthi si return ifavor egcineni so bafika bafethu yayinhle event ihholo lagcwala because after lokho nama sponsors besikhuluma nabo seqala ebuza ukuthi cela niphinde nisendele izinto noma engakafanalazi ilutho but bakhona sebebuya ngoba ngichathatha senobaba uzikalana naye ubona umsebenzi wethu wathi siyenza lento futhi ngakubo because naye wasendwele so sefuna ukusondeza nabo ukuthi angahlangabeza ngayiphi so nabanye osomabhizinisi guys osomabhizinisi namaciko asendwedwe if you wanna get involved make sure ukuthi uyacontacta nokwanele ubuze ukuthi no ngaba involved kanjani kubumbano maybe ufuna ukufaka isandla or maybe contribute or ask for a collaboration noma mhlawumbe nani lapho siyathuthuka FM nifuna ukuthi nibabize maybe become a media partner. Let's open doors guys, singayivali isikhathi asikho sekulethi kakhulu manje isikhathi siyahamba yeah so abantu okhule nabo ke bathini I mean ukhule khona wayenganehluphayo wahamba olokhu uzovakasha sabe yakubona manje you doing this and then you had your first big event I'm sure baya support too much abantu basemakhaya baya supportana and no financially ngifuna uqamba amanga uyazi ukuthi izimo zinjani ngale but uthando uyalibona uthi nami ngicela ngisitholile iskip bayakubingelela khona bafuna ukuhlala nawe bekubuza imibuzo if kunemicimbi uma ufika emicimbini wonke umuntu ukhuluma ngento yakhe hayi sithola nini impande uyabo so empandeni zami la ngithola khona ukujabula because impande zami mina zisendwe because ayikho indawo efana nala isiqhamuka khona there's no place like home uthando silithola khona silincela khona nathi esinika abanye abantu uthando because if you don't get love at home ugcina usuba umuntu ohlukumezekile nawe ugcina usubhodla ukuhlukumezeka wakwezinye indawo emakhaya kubalekile ukuthi abantu sinika uthando siyithina even it's not just ekhaya la ulala khona kuphela but endaweni okhululeke kuyona yes because vele kuthiwa ingane ikhuliswa umphakathi exactly so vele egcineni if uzoyithola isupport kuona lo mphakathi futhi lokho kusho ukukhulu because mina nginokuthola ama clients engawazi because angithi nakwazanga ukuthenga but ufika waxoxa athi kunomfana owenza 1 2 3 awungithinta uzokusiza ngento ukuthi so if akeka sikidinga ukuthi umuntu azakusupport financial ukukhuluma nje ngento yakho nokuthi athathe ipost event ayiposte khona bazoyibona kuyena beze bezokweseka so isupport esitholile inkulu nothando selitholayo liyamangalisa. Speaking of support have you dressed or have you been receiving support from celebrities any well-known celebrities osoka wabagqokisa abamaningi but abaningi futhi abakaphumeleli abantu asasebenza basadume ku social media because ngikubuyela lento athi ngikutshela yona ukuthi if impande iphumelela ezophakama nabo mabephumelela bazophakama nayo so umuntu right now oseke samupha something unaledi yaphiwe uyena umuntu ose relevant oseyaziwa kakhulu umuntu oseke wayise queen star sangasekhaya phela leso angithi yabo ngaqhwana brand yangakubo na so sebeqedile ukubhala she was in matric lonyaka I hope ukuthi uzophasa in God's grace uzophasa beyimisele kakhulu njengoba nathi senza ama design amasha samele sesomvakashela naye ukuthi uyabo ubone ukuthi sesihamba ngaliphi gear manje namhlanje uzobe perform manje Leon's Lounge. Do you attend events? If 15 ngame namhlanje attend ama event attend if ngiya available akuthi ngitshelile ukuthi futhi ngiyasebenza so yona into engishaya but if ngi off ngifuna uqamba amanga I do attend ama events because tomorrow futhi ngiyasebenza because funny ukuthi attend ama events socialize display ucela ama pop up for your own clothing brand ube nama activations for event yakho ozoba nayo nani. What's your greatest message that you can send to someone oyiqhamukela endwedwe noma umuntu osasendwedwe nje njengamanje omncane ongangalawe ngesikhathi usahlala endwedwe umncane unamaphupho kodwa uyabona indawo ohlala kuyona kusamningi umsebenzi ungathini nje kulowo muntu loyo zivumele ukuthi uphuphe allow yourself to dream because mina ngithi lento oyibonayo wena ekhanda lakho mina ngikholelwa ngikhuluma ngempande ngikholelwa kakhulu kuyidlozi ngikholelwa kakhulu kuNkulunkulu yabo so ngikholelwa ukuthi njengoba lokho ngiyibona ukuthi ngihlala kulomuzi onje ngiyibona ukuthi nginama business that's God ekhuluma nami ukuthi na into engiyiphethe for wena leli phupho nalo lilandela you might fail yabo because
mina angiqalanga ngempande but ngikwimpande. Angiqalanga ngobumbano but ngikubumbano. Wonke lama failures ami angilethele lokho engiyikona namhlanje. Exactly. So zivumele ukuthi uphuphe, masuphuphile ungagcini ngokuphupha, lilandele iphupho lakho. I'm sure bakhona abantu abazofika bezolula isandla. If ungabanga umuntu olula isandla kuwena, wena sebenza le ndlela yokuthi masu right uzokwazi ukubuyela emuva olula isandla. So nami ngibuyele ngasekhaya. La usebenza nabantu bangakithi ukuthi noma sekuthiwa ubumbano NTW Entertainment likhula ngale ndlela esifisa ngayo. Bakwazi ukuthi nabo basimame uvuleleka amathuba ngendawo yangasekhaya. Awesome stuff, Kwanele Chili. How are we getting you on social media? Ukwanele Chili, ukhona as Ukwanele Titi Chili on all social media platforms. Eyami leyo nje private Ukwanele TITI Chili. Masukuba khona Impande. Impande ikhona ku Facebook, ikhona ku TikTok, ikhona na ku Instagram. Impande Clothing Co. Impande Clothing CO. Yes. Mase kuba ubumbano NTW Entertainment nalo futhi likhona kuyo yonke indawo. Umuza wabhala nje ubumbano NTW Entertainment uzobona wonke ama artists esinawo umsebenzi wawo ukuthi sibhizi ngani njengamanje. And then ke if ufisa ukusifonela zimbili inamba. Khona inamba yempande lebhalwe la ethi 061 505 8009 yempande le ethi 061 505 8009. Yes. Guys, if you want to order something from Impande, that's the number to call. And then for Ubumbano, if you think I'm an artist or Fusa 60s and now organizing event or if you want to sponsor or if you want to collaborate. Exactly. If you want to listen to my feature, just tinta Ubumbano ku 061. Yes, 061 158 0909 0909. 061 158 0909. That's the number to use if you want to get involved with Ubumbano, the festival that always happens. If you want to feature an artist corner, if you want to collaborate, or if you want to sponsor, please so that's the number to get them on and across social media platforms. Thank you so much, Kwanele, for sharing your business journey with us, and we really hope that abantu basandwethu, abantu basematende neNewtown A eKaslami are really much inspired for someone who's so much young and ozalelwe emakhaya wasuka waya ngisho go Pretoria wabuya futhi weza khona emakhaya wafunda khona ekoleni lezi abazaziyo ukuthi abe la khona njengamanje. Shout out, guys. Don't forget ukuthi in order for you to win something from Impande after this episode, after watching this episode, you just go and like, you comment and you share. You comment, we'll choose randomly abantu abazowina, so contact her and we announce you as a winner. And we'll also choose on YouTube. Yes. We'll also choose on Facebook, and we'll also choose on TikTok or Instagram. Okay. Yeah, choose on my phone. Oh, okay. We'll choose one. Oh, wow, guys, that's amazing. So 4 people will get to win Impande merchandise. Shout outs. Thank you, Sebong. Okay. Oh, thumbnail.